We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaboshelwa ukuthatha izimpahla zentombi engazifica endlini yendoda yami. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Bengijola nje noGayi uthando lwethu luluhle nje ngemvakashela ngisho endlini yakhe. Waze egcina enginika ispeki ukuthi ngifike noma engasiphi isikhathi ngoba wayejola nami kuphela mayesho. Uyazi ngeke unikwe iskhiya ungesona istraight. Yimi ke lo sengicocoma endlini yendoda mayisemsebenzini ngiwumedem. Mina ke bengihlala kude kodwa ngiyagibela ngize endlini yendoda phela kwathiwa ngifike noma inini. Mangifika ngolunye usuku mangiklina ngiphakamise umbhede ayibo ngoba phela iphenti nje leli. Uyalibona lifihliwe ngithi cha ngizoke ngizwe. Ngilithathe liwashiwe nje liklini ngilifake kubhini. Ngalolo suku kwakuyiMonday kuzondlula leli truck elithatha uDoti. Nangempela uthathwe ke ngithi nje umnikazi walo useyothenga elinye. Angazi ke ubhebi wakhe uyochaza ethini kumnikazi walo. Ifike indoda isibuya emsebenzini income kwaze kwaklini kunuka kamnandi futhi. Ngizihlekele nje ngibe nalento yokuthi angeke ngimbuze ngephenti engilificela endlini ngizozithulela nje kube ngathi konke kuhamba kahle vele ngililahlile. Ngivuke ekseni ngizihambele ngiye kithi ngepeace ngenzela abone kahle nokuthi iphenti lakhe alisekho. Kuthi after 3 days ngihambile afone abuze ayikhoni into engihambe nayo endlini yakhe ngithi lutho baby angihambanga nalutho. Ngibuze ke ukuthi khona angakuboni endlini athi ayilutho bengibuza nje angazi nalombuzo ngiwusuka ngani. Ngithi okay ke baby avale ifone ngisho ngenhliziyo ukuthi kushuthi umnikazi wephenti uyalifuna. Ngizibuza ukuthi kanti yena wahamba egqokeni eseshiya iphenti ngiyafisa kwazi. Kuthe after 2 weeks ngaya endodeni yami njengenjwayelo nginokhiya angithi ngiyazi vele usemsebenzini. Ngifika nje endlini kuyabonakala ukuthi kuhlelekile kuclean ngisho ngenhliziyo ukuthi bekunentombi ke la. Phela lo bhuti ngiyazi mayezilungisela endlini kubanjani. Lapho ngithi angeke nje ngimdude ngimbuze. Mangithi ngivula ku-wardrobe hayibo iskate sasefoshini negown ngikugoqe kahle ngikufake esikhwameni bayosala ke bexabana bodwa nomnikazi ukuthi kwashonapi. Mayebuya indoda isimuncu nje ngoba engifica lapho ngithule nje ngithi iyoze ibe right. Athi ke ucela ngibomshiyela ukhiye ulahlekelwe ngowakhe ngithi okay ngiyabona nje ukuthi ungiphuca ngamaplani kanti ngisazomvova. Ngivuke ekseni ngimshiyele ukhiya wakhe vele nenamba yawo ngiyawazi ngizondlula ngithenge omunye ngeke ngidlale indoda mina. Ngihamba nje ekuseni ngiphethe lesa skate sasefoshini negown engizicoshele khona ku-wardrobe. Mina nalento yokuthi mawusendlini yendoda ushiye izimpahla angi-understand bandla noma usuke wenzela ukuthi ngibone nami mangifika ukuthi bewukhona. Ngindlule ebuilding ngizithengele ukhiye ngihambe ngiye ekhaya. Mangifika ngilinganise iplated skate yami hayibo yaze yangifanela into ngathi ngingumnikazi waso. Ngishuthe ke ngaso vele benginganaso kushuthi it's a win-lose situation. Ntambama afone umjida athi kunezimpahla zamakhelwane abecele amubekele la endlini azihambanga yini nami ngithi nje cho angizazi. Yo abe nestress lapho angihlushwe yilutho uyobona ukuthi uyichazela uthini intombazane noma ayilamule ngokuthi uzomthengela ezinye ngoba lezi ezami nje angeke azithole. Kuthi Saturday ifone indoda ithi umnikazi wezimpahla uya emaphoyiseni. Ngithi akahambe phela manje mina ngingenapi. Athi ucela ngizibuyise kungaze kube yinkinga. Ngithi nje khohlwa futhi ungijwayela kabi nalezi ntombi zakho aningiboni. Kuthi Monday kungene i-call yamaphoyisa bethi bacela ngifike e-station ngoba ngivulelwe icala lokweba.
Ngithi ephoyiseni ngebile mina, and anginayo nento ethi sengingaze ngiboshelwe lezi mpahla. Ngithi ubani ovule icala basho-ke ukuthi ubani wakabani. Lapho angimazi kwalowo muntu. Ngithi ephoyiseni ngizofika ngoba angimazi kwalowo muntu. Ngiqede-ke ngifonele indoda ngibuze uyamazi ubani wakabani. Ethule nje athi ya ngiyamazi. Ngithi mina ungibophile ngibizwe estation ngisaphuthuma khona. Ethi hayibo uqinisile ngithi yebo and angimazi kwakumazi. Ivele ithi indoda kodwa nawe uyahlupha ngokuthi mawufica izimpahla zentombazane uzithathe endlini yami. Kodwa naye uyangimangaza ukuthi usengaze eyokubopha pho. Ngivele ngivale ifoni yami ngizizwe nje ukuthi ngiyacikeka. Ngihambe ngiye estation ngifike ngibuze obengifonele. Ngiye kuye asho-ke ukuthi ngiyaboshwa for ukweba and housebreaking. Hayibo ngiyavivinywa. Angiyazi nje into enjena ngithi mina eyabani indlu eyagqekezwa ngoba mina benginokhiye wasendlini yendoda yami. So kube yinini-ke la ngigqekeza khona. Livele lithi nje iphoyisa sengobuya ngichaze okwamanje ngiyaboshwa. Lapho nalo line-attitude embi. Ngifakwe-ke ozankosi ngiyiswe esitokisini. Hayibo ngesiketi nje sasefoshini sengingaze ngiboshwe pho ngenxa yabantu abashiya izimpahla zabo ezindlini zabantu. Yo isililo angazi nokuthi ngithini kuneyimbungulu kule ndawo engibekwe kuyo. Ngikhale Nkosi yami angazi nokuthi ngizothini kubani ngoba nefoni isithathiwe. Kuthi ntambama ngizwe kuvuleka lezi nsimbi ngizwe kukhona ongenayo ngithandaze ukuthi kube ukuthi sengizokhishwa la. Kungene nje intombazane enomzimba olingana nobami inobudlama nje ngisho uyibuka. Mayingena ihamba nale phoyisa okuyilo elingibophile. Bethi bengena nje bathi kuphelile uqina manje kwi-straight esibolile. Ngivele ngithule nje ngibabuke vele senginawo lo mcabango wokuthi kushuthi le ntombazane iyona engibophile and kubukeka bebangani naleli phoyisa. Ngisho-ke ukuthi kushuthi lingishonele namhlanje. Ithi intombazane ziphi izimpahla zami wena Sigilamkhuba? Yeheni, lapho ngivuvukele ngisho amehlo uyakwazi ukubona umnakwenu ukulesa simo sami. Ngisho-ke ukuthi zisekhaya akusekho nokuphika. Athi kuzomele kutholakale zona-ke munuse singakucabangela ukuthi uphume noma uthi ukuhlala la ngibe busy nendoda yethu. Ngithi ngicela bengifonise ukuze ngicele ozoziletha kusasa. Banginike-ke ifoni ngifonele usisi wami asho-ke ukuthi uzoziletha kusasa nabo balalele ngivule u-loudspeaker. Kuthiwe-ke sesiyobona ngawe-ke Ntombo. Ithi intombazane ngisayophekela indoda yami idina sidle isidina singekho. Ngizwe ukuthi ngiyafuthelana lapho akukho nokuthi ngingenzani ngithule nje sengaba usilungile. Bahleke-ke bephume ngizwe bevala nakuleli gumbi ngihlaliswe ngedwa. Kwaba nje ukuvalwa komnyango ngasidinda esikaNandi ngoba bese ngizitshela ukuthi akushuthi angiphumi la. Kuse-ke ngakusasa afike usisi wami elethe isketi negawuni ufika uhamba nayo indoda okuthiwe ayivumelekile ukungibona. Ngenhlanhla-ke ngalolo suku bevulelwe ukuthi bengibone. Lapho ngisaba nokuthi ngibonwe ngoba la engikhona angigezi. Uyabona nje ukuthi ngiyalwa la, ngivuvukele ngisho amehlo. Yazi kwaba ukungibona kwayibona abakhalayo yasho indoda ukuthi ibilokhu ifika la benqabe ukuthi angibone. Njengoba ngihleli-ke la usuku lwesi-4 angikaze ngiye ngisho ukuyobingelela imantshi ngiyinto nje engingazi izogcinwa yini. Indoda ixolise-ke ukuthi konke okwenzakalayo kuyiphutha layo ukube ayishelanga le ntombazane ngabe ayikho yonke le drama ngoba bekukhomba kona ukuthi icuphe uchuku ngoba ibihlale ishiya izinto zayo endlini ingoba indoda yamtshela kwasekuqaleni ukuthi unaye umuntu kodwa ibingakuhloniphi konke lokho. Abahlalanga-ke isikhathi eside kwathiwa abaphume siphelile isikhathi seyivakashi.
Kuthe ntambama yatheleka intombazane naleli phoyisa sekuzobhekwa lezi mpahla. Bezithathe-ke bezibuke bethi kwangathi zinuka amakhambi esintu nje, kanti obeyigqoka usebenzisa liphi iqabunga. Lithi iphoyisa kushuthi bezihleli esigodlweni bahleke. Ithi intombazane kwangathi aziphelele liphi iphenti lami wena Vobo. Lapho ngalihambisa netruck yadoti. Ngisho ukuthi laphinde langishonela. Nakho ngilingwa intombazane engibiza ngisho ngoVobo. Lapho ngiyabona ukuthi mangingathola ithuba ngingayibhonya. Ngisho-ke ukuthi ngalilahla. Ithi ndawo Sisithani uyadlala kushuthi usafuna ukubhadla khona la edokisini makunjalo. Phela iphenti libucayi kabi ukuthi ungavele ulilahle. Kushuthi ufuna ukungiloya Sathane ndini. Ngithi ngalihambisa netruck kadoti. Ithi kushuthi ungitshela ukuthi laliwudoti noma wadidwa ubuncane balo phela wena ujwayele lezi bhaqo ozigqokayo amatong awuwazi. Athi kushuthi awukazi ukuphuma-ke la iphenti unganginikile Sathane onamabibane. Yazane inhliziyo ebukhuni intombazane emhlabeni. Ithi-ke luhle kabi uthando lwethu noBaby ngoba wena Bully ugcinwe la wedwa ngathi uphethwe iCovid. Ngibuzwile ubuhlungu. Isho iphuma-ke ithi umuntu akake ayozitika nendoda yakhe ihambe. Kuthi ngakusasa ngibone kungena indoda ithi izongilanda kodwa kumele ngipretende ngathi sihlukene nje for amaviki ambalwa. Ngithi angisenankinga. Abuze ukuthi kanti mina iphenti ngalenzani. Ngisho ukuthi ngalifaka kudoti wathathwa itruck lakamasipala. Ngikhishwe-ke kule fake arrest yami ngiye ekhaya ngenze sure ukuthi angixhumani nale ndoda. Kuthi emva ka3 weeks angifonele umfana athi uhambile la ekade ehlala khona ngenxa yeBully eyintombi yakhe. Ngeke elunge kumuntu onenhliziyo embi kanje lento ayenzile imkhombisile ukuthi naye isengambopha ngoba iwumngane namaphoyisa. Athi uyaphinda futhi uyaxolisa ngalento angifake kuyo. Kwaba ukubuyelana kanjalo-ke nomuntu wami washo ukuthi uzongifakela imali ngize kuye ngingatsheli muntu ukuthi uhlala kuphi. Ngikhuluma nje kulo Disemba esiya kuwo ziyawushaya siyoshada umshado omhlophe. Empilweni yami ngiyayihlonipha intombazane ekufice endodeni yenza sure ukuthi ifuna kuphume wena. Ukubekezela-ke kwesinye isikhathi kunemivuzo emihle. Kodwa angisho ukuthi abantu babekezele noma sekufiwa. Engikushoyo nje ukuthi abanye abantu besilisa bayakwazi ukushintsha. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.